uphumelele wena. Angiya. Kodwa Thanda nje wena ngiloya ke phela. Angikuloyi kodwa inhliziyo Oh, yakho yimbi. wena- Unenhliziyo embi. Wena Unenhliziyo wena embi. ngifuna ukuphumelele-ke. Mina ngiphumeleleni uzokwenzelani ukuphumelela okunguzophumelela. Hayi bo. Mina ngizaze ngisontweni ngiyosonta mina ngiyovuma izono. Mhlawumbe kumele nje ngivume izono kumfundisi. Angazi kuliphi isono. Uthi ngibo. Amasonto engeke ngiwahambe uthi ngibo. 1 2 Hayi futhi ungabala amasonto abantu. 3 ngeke. Angangibizi igama lesonto 3 Kuba sengwabala yithi abantu bamasonto. Uyasonta wena. Kuba nini? Uthethisile. Hey ngoba iningi lenu nonakele bese nicasha ngamasonto. Mina kodwa angoni kungcono ngoba ngoni umuntu ngizonakela. Hey uyayi lokho konakalayo lokho phela kuyasithinta ngokomphefumulo nathi lokonakala kwakho. Hayi bo kwakuthinta ngani? Wonakeleleni ungene endlini lesonto. Kwakuthinta ngani? Kumele ngabe ulungile funa kuyisibonelo. Bona phela abona ngoba ngibonile. Yabona konakala onakho yikho lokho Bona. kuvimba impumelelo yomphakathi. Bona Wena phela. funa sikunikele Ngoba umphakathi. ngonakele ngiyofuna ukulunga nami. Uyongenelana esontweni onakele, uyofunana esontweni onakele. Impahla ngiyiwasha impahla Ugeze clean. lenhliziyo yakho. Mana. Inhliziyo izolungiswa kulungisa inhliziyo esontweni. Ungayiwasha inhliziyo clean. Ilungi ini? Ini? Esontweni uyiwasha inhliziyo. Iwashwa kunamanzi ageza inhliziyo esontweni. Ungayiwasha Ngoba impahla- ungakusho ngomlomo uthi mina ngilungile, ngiyakholwa wena nina Mana. nonakele nina. Hey. Futhi ayekeni amasonto ngoba Mana ngithi ayekeni ungayiwasha nempahla clean. Iclean.